Haleluya, haleluya, haleluya bazalwane, ngiyambingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami Nkosi khona phakathi ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, sasishilo ukuthi we gonna come back ngalo suku with different people. Sesibuyile ke bazalwane, ngiphathele our special guest. Bazalwane, ngizobanikeza nje ithuba ukuthi basibingelele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizoqala nje ngayo sisinonjabulo ukuthi sibingelele egameni kaJesu. Haleluya, ngiyabingelela emakhaya nonke. Igama lami uNonjabulo wakashezi Sibongo, sindisiwe egameni likaJesu, izono zami ngixolelwe, sithenga ngegazi egameni likaJesu. Okay, bazalwane, nizwile ukuthi sisinonjabulo wakashezi Sibongo. Unobufakazi ke bazalwane, kade thola license namhlanje content bazalwane kumusa kakhulu. So ngizodlulela phambili ukuthi Nkosi yazi egameni sibingelele egameni likaJesu. Asimbingelele babukele emakhaya, nibingelele uNkosi yazi wakwaDlamini. Ngiyakholwa ke ngisindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha. Ayona benginibingelela nje sithemba ukuthi isihloko sethu sanamhlanje sizoniphatha kahle. uNkulunkulu womusa nibusise nisalalela nansi indaba egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu Nkosi yazi wakwaceza bazalwane, siwale kwaceza egameni likaJesu. So bazalwane, singawastanga isikhathi esiningi, ngizothanda ukuthi nje sihlalo dabeni. Namhlanje ngiphathele isihloko esikhuluma ngokuphenduka, i-repentance. So bazalwane, ngizothanda ukuthi singene nje dabeni ukuthi size ukuthi kahle kahle yini i-repentance, because siyazi ukuthi you have to repent, you have to kumele uphenduke. So ngiphathele isihloko ukuthi sazi ukuthi yini kahle kahle i-repentance bazalwane. So ngizoqala ngayo sisinonjabulo egameni likaJesu. Amen bazalwane. Umbuzo uthi yini i-repentance? Ukuphenduka. I-repentance ukuphenduka endleleni zakho okade uzihamba, noma ngithi endleleni ezimelene nezimiso zikaNkulunkulu. So i-repentance kahle kahle i-process eyenzakalayo kumuntu nomuntu. Ezisifunda nje emabhayibhelini siyathola ukuthi thina sizalelwe vele esonweni. So ke njengoba sizalelwe esonweni, kunezinto esizenzayo uNkulunkulu angahambisani nazo, okusho ukuthi zisuke ziyisono. So uma ngabe sekuthiwa repent, sekuthiwa phenduka kulezo indlela lezo, ngamanye amazwi usuyasuka kulokubi lobo uNkulunkulu usevula amehlo akho, usuwenza ngezimiso zikaNkulunkulu, noma usuwenza izinto uNkulunkulu azisho kwasebakadeni sasizenze ezabantwana bakhe. Bazalwane, ngiyazwana ukuthi i-repentance kusuka ey'ntweni ezirongo ezingahambisani noNkulunkulu wenze according to izimiso zikaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu sisinonjabulo. So ngizodlulela ubhuti wethu Nkosi yazi sichazele nayo ukuthi kahle yini i-repentance. Singamnikeza isikhathi sakhe. So njengoba umbuzo usuphosile ukuthi yini i-repentance, ngifisa nje mhlambe ngifike ukuthi kuyini mhlambe i-repentance. So ngicela nje ukuyibeka nje just we-generalizer. Mhlambe I can take a scripture on just to refer something nyana. When uJona ebhabhadisa kuMatthew 3 ekhuluma nabaFarisi nabaSadusi. Uthi mabeza bezobhabhadisa ubabuza indaba ukuthi batshelwe ngubani ukuthi kumele bezobhabhadisa, ngoba bayinzalo yezinyoka. So usekhuluma indaba lapha ku verse 8. So uthi ke produce the fruits. So that is conscience with repentance. Bese ke nansi le engithanda umiveze ukuthi kahle kahle i-repentance is to demonstrate a new behavior that proves a change of heart and conscious decision to turn away from your sin. That is masingayisichaza kanjalo ukuphenduka ukuthi kahle kahle ukuphenduka kuyini? Ukuphenduka ukufeza indlela noma isenzo sakho esikhomba inhliziyo ukuthi ngempela lento embi ubukade uyenza usuke usushintshile kuyona. Ngicabanga ukuthi ayikho enye into mhlambe engathi go beyond kule definition media esengiyithintile ukuthi when you repent is where you have to produce fruits. Yes. It's where you have to demonstrate a behavior. You see, a new behavior, a combat in a proof ukuthi because inhliziyo yakho ukuthi shintshile, because repentance is all about in heart, making a decision in your mind. A decision that will affect all your body. Would you turn away from your sin, because a sin is from a mind. You interpret it in your mind, and the mind interpret to a heart, and then inhliziyo siyenzile leyo nto is where it comes into an action.
So uma isike yaya ku-action iswe sekuvela khona igama lokuthi you are a sinner. But lithi iBhayibheli lapha uma ke simelwe yini bazalwane uphenduka, because uphenduka yikhona okusenza ukuthi sixhumane kalula noThixo. Lithi iBhayibheli kuJohn 1 John chapter 1 ama last verse lithi uma nithi anginasono ngiyayikhohlisa uma kukhona othi phakathi kwena akanasono bese lithi iBhayibheli kodwa manivuma yabona ke manje sengena indaba yani ye-repentance, manivuma izono zenu, he is willing ukuthi asithethelele isono sethu. Ngicabanga ukuthi okwamanje ngingayichaza kanjalo i-repentance egameni likaJesu. Blessed. Siyabonga kakhulu bazalwane kubhuti inkosiyazi. Bazalwane, this is deep, deep. Ngenye indlela nami I'm learning something ukuthi uma uthi unasono umqambi manga bazalwane, so kuyacaca sobala ukuthi simelwe ukuphenduka bazalwane. So siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu. Ngingawusanga isikhathi uzodlulela nje umbuzo olandelayo bazalwane ukuthi yenzani kahle kahle i-repentance, and what is God expecting from us when we are repenting and after repentance. So ilo umbuzo ukuthi yenzani i-repentance and yini uNkulunkulu ayilindele kuthina uma siphenduka and after uphenduka. So ngizoqala nje usisi uNonjabulo esichazele kabanzi egameni likaJesu. Umbuzo ke uthi yenzani repentance? Okay, kwenzani ukuphenduka? Ukuphenduka kukwenza as umuntu, okay, mungakaphenduka usuke nje umuntu ozambelayo nje ezweni nje ozenzela yonke into, but once waphenduka uyaphenduka ube umntwana kaNkulunkulu. So uma ngabe uba umntwana kaNkulunkulu, so sekuba khona ama benefits, so sekuba khona i-covering ngamanye amazwi. So uma ngabe ungaphendukile ungekho protected, kahle kahle ungaphendukile usuke usengozini. Amen. Ngoba yonke imoya, zonke izinto ezifika sifikela kuwena ngoba awukho protected, awunayo covering. So uma ngabe uphenduka, so uma ngabe uphenduka usuke lapho uNkulunkulu esezokuprotecta, ngoba uma ngabe ungakaphenduki. Amen. So kunezinto ezithi mezenzeka uhambe uyokhala kumuntu. Yes. Umuntu atshele izinto zakhe, kodwa uma ngabe usuphendukile uyakwazi ukuthi ukhale kuNkulunkulu. Yes. So and uma ngabe uphendukile uba isidalwa esisha, lisizi kuvela okusha. So mina ngendlela ngi-understanding ngayo lezwi lithi zikhona lezo zinto kuwena, kodwa inkinga zingaka-manifest ngenxa yokuthi zigqitshwe isono leso suke usenza noma lesono suke uzalelwe kuso. So uma ngabe uphenduka lezo zinto uNkulunkulu asuke ezitshalile kuwena kade ekudala, uNkulunkulu esezambula sisuke sezimanifesta. So ukuphenduka uNkulunkulu uma ngabe usuphendukile, izinto afuna uzenze endleleni, 1, inhlambuluko. Inhlambuluko ukusho izinto ezikuhlulayo endleleni. Angithi phela usuphendukile, manje usuphendukile usunayo umuntu othi munenkinga uye kuyena. So uma ngabe usuphendukile uyahamba uyayihlambulula, uyathandaza, uzila ukudla. So endleleni ama benefits okuzila ukudla ukuthi sathi uzila ukudla, uma ungcwele phela ilapho usuzomthola khona, usuzomamukeliswa. Uma ungcwele mefika ngithi lithi zikaNkulunkulu ufika abe umsizi, kube uyo okutshela konke. So ngesikhathi ukemkhulekweni noma uzile ukudla, uma ungcwele afika phela akufundisa ukuthi lokho asikwenzi, lokho siyakwenza, asifundise konke. So uma ngabe usuphendukile uNkulunkulu izinto afuna uzenze ilama principles awu-3: ukuphenduka, fasting, nokukhuleka nje. So ilokho nje izona zinto uNkulunkulu athi ufuna uzenze. Nokuthi uma ngabe ke wonke emkhulekweni, angithi buka emkhulekweni uya nasezwini, uma ungezokufundisa nangeza ukuthi lifundwa kanjani izwi, uzofundisa nendlela yokwenza ukuthi wenza kanjani even inhlambuluko. So yonke ikey yakho konke lokho ukuthi ube semkhulekweni, ungene emkhulekweni khona uzonxusa umusa wakhe. So ilokho egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane kusisi uNonjabulo egameni likaJesu. Uthi nje after uphenduka kumele ufundiswe, uzile ukudla bese uyakhuleka egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngizothanda nje sidlulele phambili kubhuti wethu Nkosiyazi egameni likaJesu. Thank you. Thithe mhlambe indaba ukuthi yini eyenziwa yi-repentance empilweni yomuntu, and what are the expectations kuNkulunkulu before and after. So ngiqale la kosikhona ekutheni yini eyenziwa i-repentance umuntu.
ivesi engifisa engilenze laba i-reference yami Yes. ile portion ekhulunywa uJohn ukuthi demonstrate a new behavior Yes. that prove a change of your heart Yes. and the consciousness from turning away from your sin. Yes. So into eyenziwa i-repentance kumina number 1 i-repentance ngicela ukuyibiza nge-connection iwona mxhumanisi okwazi ukuthi usixhumanise noNkulunkulu. Yes. Uyakhumbula uNkulunkulu uma kule verse kaJohn ngithintile ukuthi uma sithi asinasono sayikhohlisa. Yes. Futhi uNkulunkulu simenza umqambe manje. Kodwa masivuma, he is willing. So le willingness kaNkulunkulu iyenza sibe acceptable kuNkulunkulu. Yes. Whenever I'm going to a prayer, kumele ngihlambulukile. Kunento ethinta uJesu, uthi uJesu uma uphambene nomfowenu, ngicabanga into encane kanjani. Uthi uJesu uma uphambene nomfowenu uyonikela, shimnikele atha. Uhamba uyobuyisana naye because nesikhathi unikela unenhliziyo ephendukile. Leyo nto leyo umnikelo wakho uba acceptable kuNkulunkulu. Angani isikhathi abapriest bebethempelini behambisa iminikelo yokushiswa. Umuntu bengangeneli yena ethempelini ngoba usuke onile kuNkulunkulu. So and ngaleso sikhathi sabapriest wangena umpriest nakhona engena endaweni engcwele ngoba ubungcwele budalwa i-repentance ukuthi the more u repent is the more wenza impilo yakho ibe ngcwele because iBhayibheli lithi asikho ngcwele kodwa bese lithi masibe ngcwele ukuze ngoba yena njani engcwele ngoba iholiness isenza sisondele eduze kaNkulunkulu. So ke into eyenziwa ukuphenduka kusenza sibe ngcwele kusenza sibe acceptable kuNkulunkulu whenever we are praying when we are lifting up our hand siphakamisa izandla simtshela uNkulunkulu ukuthi ungcwele because nathi singcwele vele through ukuphenduka. So into uNkulunkulu ayilindele kuthina after repentance ukuthi repentance it you repent and you turn away from your sin ngamanye amazwi awubuyele emuva kulokhu okade ukwenza. So uNkulunkulu into ayilindele ulindele ukuthi uma sengonile media ngakhuluma kabi ngawe njengomfowethu kudinga ukuthi ngiphinde ngibuyele kuwe ngiyophenduka kuwe ukuthi mfowethu ngiyaxolisa u1 no 2 no 3 engiwone kuwe but ngicabanga ukuthi sizoyithinta le ngicabanga ukuthi sizoyithinta le ukuthi siphenduka kubaba kanjani singaphenduka yini without usambodi. Ngicabanga ukuthi sizoyithinta leyo kuleyo ndaba because ngicabanga ukuthi iyona enye part ebalekile leyo ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nayo ngoNkulunkulu noma siyithinte because uphenduka media ukuthi mase ngonile ngaya ngayovuma sivuma phi njalo ngaya sizoyithinta ukuthi sivuma ngaya ngayovuma mase ngivumile into elindeleke kimi ukuthi lokhu ebengade ngiphenduka ngapho angabe ngisabuyela khona because ngiyaphenduka futhi ngiyashiya angigcini ngokuphenduka bese ngingashiya uphenduka ukuthi phenduka bese uyashiya awubusabuyela mangade ngikhomithe isono. Uthi uJesu mngani wami ma ekhuluma nowesifazana obanjwe ephinga uthi makuthi khona phakathi kwena ngenasono bakathatha itshe lomqala amshaya babaleka bonke because bayazazi ukuthi vela bekho right but nansi into eshow Jesu uthi uJesu hamba ungabusona ngamanye amazwi hamba ungabusaphinga ngoba mina Jesu ngize nomusa neqiniso ukube kuthiwa bengize ngomthetho ngabe kumanje lo wesifazana unjani ufile but i-repentance ithi hamba ungabusona. So ikhona ke kuphenduka lokho okudingakala kuthina njengabazalwane even mika ungeyona umzalwane umuntu nje general kuyelete esasikhule yenziwe emakhaya ukuthi umndeni mawungazwani umndeni mawuxabene uthiwe uyahlambulukelana uthelelana umlotha ukhumelana imlotha. Leyo nto leyo media ayidinga ukuthi ube yikholo into yokuphenduka ayidinga ukuthi uze wazane noNkulunkulu ngoba sikhuluma nabantu media ngicabanga ukuthi sikhuluma nabantu abaningi abakholwa nabangakholwa so ukuze nabangakholwa basondele kulento kaNkulunkulu. Lento yokuphenduka sikhule emakhaya media kunento ukuthi umndeni mawungazwani uthiwe ufika isikhathi la sokuthiwa bahlambulekelana bathelelana imlotha. Leyo nto media yayenza ukuthi makuthiwa uthelelana imlotha ufuna ukuthi ngithathe umlotha wakho wegcekela kini ngithathe nowakithi wena udle umlotha wakithi nami ngidle umlotha wakini. Leyo nto isho isivumelwano ukuthi ebengikwenze kuwe njengomfowethu nawe ubukwenze kimi njengomfowethu awusophinda ukwenza into ibisixabanisile ayisophinda isixabanise that is repentance ukuthi noma ngathiwa sengidakiwe mithi ngingakhumbuza ukuthi njalo wena wenza ukuthi because ngakhuma umlotha wakwakho nawe wakhuma umlotha wakithi
yayibona kwenza ukuthi noma kuvuka ingxabano ingavuki kodwa lento endala because sendlula kuyona saphenduka uzwile media iverse engilenza reference yami lithi demonstrating a new behavior and proves a change in your heart because awazi ukuphenduka ungashintshe enhlizweni ngoba ukuphenduka media ukuthi kahle kahle ngisuke ngiyowelashwa ukuthi mangiyophenduka angikwazi ukukhomba ikhanda ngiphethe isizwe ngoba inkinga yethu abaningi media njengoba masiyophenduka la siphenduka khona sizoyithi siphenduka masiyophenduka sifike sikhomba ikhanda kodwa siphethwe isizwe awukwazi ukuyophenduka ngekhanda kodwa uphethwe isizwe ngoba ma uza kimi njengodokotela ngizokunika umuthi wesizwe kanti uphethwe ikhanda ujika futhi ungasizakalanga uNkulunkulu uthi uyathandaza uNkulunkulu angawuzi umthandazo wakho sizoyithinteka izayo uma uNkulunkulu ethi izono zethu zisithile ubuso bakhe sizoyithinta mase sikhuluma ukuthi siphenduka kuba why siphenduka kulo oyilida yini God bless you why isabukela Nkosi siyabonga kakhulu ijulile kakhulu le ndaba bazalana ngazi ngathini bazalana kodwa siyabonga kakhulu egameni kaJesu. So without wasting any time ngizothanda nje ukuthi sidlulele embuzweni olandelayo ukuthi can we repent on our own or can we repent uma siphenduka kudingeka mhlambe someone ukuthi siphenduke kuye or we can repent on our own. So bazalane as usual bajwayele ukuthi ladies first. So ngizothanda ukuthatha isiNonjabulo asichazele kabanzi ukuthi singaphenduka yini without usizo lomuntu noma kudingeka umuntu okumele siphenduke kuyena. So umbuzo ke uthi singaphenduka yini on our own or sidinga umuntu ukuthi siphenduke kuye. Impendulo lapho ithi asimdingi umuntu ukuthi siphenduke. Yes. Kodwa futhi we cannot repent on our own. Kanjani na? Ukuze phela angithi uphenduka udinga ngathini? Angisuqala ushunyayeze kuyenzeka ukuthi akushumayeze uMongcwele ungakazani la. Kube khona into oyizwa ngaphakathi ukuthi no likwahlule izwi. Kade kushumayela umuntu noma ekushumayeze kuyenza uMongcwele akushumayeze uwedwa endlini. Lapho usuzophenduka uwedwa yabo akekho umuntu. Uyakwazi uphenduke nje uphenduke uNkulunkulu uqhamisa isandla sakho umkhethe uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi wakho. Kodwa futhi uyamdinga umuntu kodwa hayi ukuthi uphenduke kuyena. Udinga umuntu kanjani na? Lo muntu lo ozoshumayela sithi ke mhlambe ke kunetende thizeni ndawana thizeni. Yabona ngeke phela ulizwe izwi uzizwela nje mhlambe ngomuntu ohamba la eminyango. Kodwa izwi uzolizwa mhlambe enkonzweni noma emvuseleleni thizeni. Umuntu akushumayeze yabo umuntu loyo. Ukuze noma usithatha isinqumo. Kodwa lo muntu loyo usuke ngazikhulumeli usuke nayisetshenziswa uMongcwele. So kahle lento ithi ayi contradict. So kahle ukuze uphenduke awudingi umuntu awuziphendukeli kodwa umoya ongcwele owenza umsebenzi kuwe ukuze uzophenduka futhi kunye ke asithi umzalwane waphenduka wasindiswa wakholwa wahamba endleleni kahle ngenxa yokude bendlela wahamba walimala ekulimaleni kwakho uthi ke umbuzo uma ngabe usulimele ususindisiwe uyalazi izwi likaNkulunkulu. So ke uma ngabe ulimele kudinga ukuthi uhambe uyophenduka kumuntu noma mhlawumbe kumfundisi wakho noma uyakhona ukuthi uphenduke wedwa endlini. Ithi ke into uyabona mesukholwa usiyalazi izwi uyamazi umoya ongcwele. Umoya ongcwele ke phela angithi uyena phela ozokutshela osezokwazisa ukuthi yenza ukuthi uma ngabe ke kwenzekile ke wangamuzwa kumoya ongcwele angithi phela amaduwele sonweni fanele uqala enhlambulukweni. So uma ngabe uqala enhlambulukweni usezokutshela ke umuntu lo hlambuluka kuyena ukuthi ke sekufuna kuphenduke noma fanele ungene emkhulekweni kanje. Kodwa ke ukuze uzophenduka noma uzohlambuluka udinga uye kumuntu naye osekhulile enkosini noma umuntu uMongcwele azokutshengisa yini bese uyakuye ke lo muntu lo uzobe sekutshela ukuthi ke njoba usuwenze kanje wenza u1 no2
akuhambisani nezimiso zikaNkulunkulu. So kumele ukuthi uphenduke. So uyamdinga umuntu uma ngabe usukholwa ngoba vele angeke ukuthi yabo uma ngabe uziphendukela nje wathi kufanele ukuthi uphenduke esihlahleni. Yabo. So uma ngabe uya kumuntu osekhulile lo muntu vele asisithi mhlambe iprotector yakho noma ngithi icovering yakho mhlambe spiritual father sakho noma spiritual mother sakho. So lo muntu uyakwazi uhambile phambi kwakhe. So uma ngabe ufika kuye uzosho ukuthi no ma noma baba ngihlulekile endleleni ngenza ukuthi nokuthi ngalala ngenza ukuthi nokuthi. So uzobe sekutshela ukuthi yintoni into edale lokho bese yakutshela ke ama guide ukuthi yenza ukuthi nokuthi nokuthi bese uyaphenduka. Yes. Ilokho. Siyabonga bazalwane. Kubaluleke kakhulu le ndaba. Bazalwane. Haleluya. So ungawestanga isikhathi nje singadlulela futhi wethu siyazi ukuthi sasini. Umbuzo olandelayo ukuthi siphenduka kubani? Noma lithi siyakhona ukuphenduka ngaphandle kwelini. Nginento ethi mphathi wami uphenduka siphenduka kumuntu kodwa siphenduka kuNkulunkulu. Why ngisho kanje? It's because unendaba ethi into uJesu mangaphosi noma uJohn athi vumani izono zenu komunye nomunye. Yayibona lonto leyo. Mangivuma and futhi leyo kuvuma komunye nomunye nayo mida ngokwami ngicabanga ukuthi inama certain levels akho. Kanjani na because awukwazi ukuvuma isono senkanuko usivume kumuntu omncane kunawe. Yes. Awukwazi ukuyokhuluma indaba zama relationship kumuntu oyipeer yakho. Yes. Ngicabanga ukuthi ikhona iadvice enhle lapho umuntu anganginikeza yona. Ngicela ukwenza isibonelo. Ngindodana kaDavid. Ube nomngane wayo uJonathan, uAbsalom. uAbsalom wakhanukela udade wakhe uThamar. Fair example. Ma emkhanukela watshela umngane wakhe uJonathan, athi mngane wami, uyazi ngizwa ngithanda udade wethu. Ngiyamkhanuka. Lo umngane asibukeni bazalwane, asibukeni sikhulumeni iqiniso bathu benkosi. Umngane wakhe uJonathan wafika neyesu. Elithi zigulise. Uma usuyigulisile ucela udade ucela ukuthi udadewenu akwenzela amaqebelengwane. Yes. Bese ngesikhathi esekulethela yilapho uzobusumbamba usulala naye. And futhi yahamba leyo process kwaba iprocess media wayigulisa uAbsalom wayigulisa wacela udade wakhe ukuthi amenzele iqebelengwane wamlethela uthe masemlethele wenza exactly into eyenziwe etshelwe ngubani umngane wakhe. Walala naye asibheke mithi asibheke iadvice ukuthi imgcinisephi lo mfowethu lo umeselele nayo lithi iBhayibheli wamenyanya kungazi ukuthi akayena udade wakhe akazange alale naka wamenyanya. Uyabona into engifuna ukuyisho bafowethu ukuthi siphenduka kubani? Siphenduka kumuntu omdala kumi osekhulile kimi. Angikwazi ukuyophenduka inkanuko kwipeer yami because ngingathi ngiyophenduka inkanuko yami ngathi lo muntu naye ubanjwe izinkanuko avela nginika athi no wena ufuna usibanibani. Hayi man nami vele ngifuna usibanibani ahlanganise lento lena sikhiphe idini. Awukwazi ukuyophenduka ukuthi ufuna ukubamba iheist ngoba ungathi uthi ufuna ukubamba iheist kanti nalowo muntu vele uswela imali. Yes. Athi no mfethu asihlanganiseni le dini nihlanganise idini nihambe lokwenza iheist egcineni mayingahambanga kahle iheist isatshela. Kati ma uzwa une-craving yento ethize phakathi kwakho udinga ilidi. Why ngithi mina sidinga umuntu omdala nkosikhona? Ngicela ukwenza i-reference ngaleli verse. Behold, Isaiah 59. Behold, the Lord's hands is not shortened that it cannot save, or his ear heavy that it can hear. Asibambe, but your inequalities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear you. Yes. Asithintela verse 2 ukuthi siphenduka kubani? Siphenduka kumuntu. Makholwa uphenduka kwi-spiritual father sakho or kwi-mentor yakho. Uphenduka kumuntu omdala enkosini kuwena. Yes. Ma usister uphendwa kumama noma kugogo omdala kuwena. Even nangokwe-age nangokokhola omdala kuwena. Yes. Ma uyinsizwa uphendwa kubaba enkosini noma kumfundisi wakho noma kumuntu othi uyakumentorisha omdala kuwena. Isizathu sokuthi siphenduka kumuntu mithi lesi sikhulunywa ngo-Isaya ukuthi isono sethu sifihlile ubuso bethu kuNkulunkulu, ubuso kaNkulunkulu ukuthi asizwe.
because ngingathi mina media ngone ngimoshe umzalwane. Yes. Mase ngimoshile umzalwane angikwazi ukuya kuNkulunkulu ngiphamise la lethi uNkulunkulu ngiyaphendula. Uzongizwa uNkulunkulu? Ngeke ngizwe because njani ngonile. So kanti mangiya kwindoda kaNkulunkulu noma ngiya kumuntu omdala kimi ngimtshela ngikhuluma iqiniso ngithi baba kusuke 1 no 2 no 3 no 4 no 5 kuze kufike 10 ngize ngimoshe indaba iqalephi ngilande ezibandeni zawo la iqale khona Vele woma. bese engibeka isandla ma engibeka isandla ungenzani manje ungisa kuphi uNkulunkulu angithi uNkulunkulu asivumiswa nasekomunye komunye masivuma he is willing by doing so uNkulunkulu uzobe accept. Yes. Because akanawo umgqomo okulahla umuntu uma ngiwilling enhlizweni yami phela ngithi sithe kwiverse ebele reference yami ku verse 8 ka Matthew 3 demonstrating a new behavior that proves the change in your heart and a conscious to turn away from your sins. Yes. So uma inhliziyo yami ngempela media ngisusa kwisource la isono sami ukuthi kuze kufike la ngona khona isuke ephinda uNkulunkulu uhleze willing. Asibheka u2 Peter chapter 3 verse number 9 kunendaba kuno line engifuna ukuthatha kulelo verse ukuthi uNkulunkulu akalibele isethembiso sakhe njengobanye besho ukuthi ulibele but bese lithi iBhayibheli kodwa uyasibekezelela ukuba singabhubhi kodwa siphenduke ezonweni zethu. Yabona into yokuphenduka ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ekoneni kwethu konke is always willing and waiting for us ukuthi siphenduke. Hayi ngoba esuke ngasizwana ungenze ukuthi awuze umthandazo wakho mina kodwa ngophendula isizathu ulinde wena ukuthi enhlizweni yakho ube neqiniso lokuphendula. Siphenduka kuphi? Siphenduka kuma leaders wethu, siphenduka kubantu esibabiza ngama spiritual fathers wethu. Uma ungakholwa uphenduka kubani? Media sikhule uma sengonile ekhaya sengimithise kwaZungu. Just making an example. Umuntu oqale ngimtshelayo as much as sine tendency ukuthi sitshela abantu abangani bethu ukuthi hey mngani wami uyasengenza iphutha ngamithizi. Ngeke nginginike vele advice yalokho. Kodwa umuntu oqala oya umtshela ukuthi usumoshile uyawutshela umuntu omdala. Lese mhlawumbe utshela uma une relationship right nobaba unobaba uyawutshela ubaba wakho uthi baba sengenza iphutha kanje akusole futhi. Ma ekusola kuthethise bese kodwa ekuthethiseni kwakhe bese kunikeza iadvice ukuthi mfana wami njengoba usuwenze kanje silungisa kanjani leso simo and then ke iswela lapho ke sengena khona lento yomuntu omdala ukuthi silungisa kanjani bese kufika isikhathi la sokuthiwa uyohlawula usuyaphenduka ukuthi ngempela uyovuma kuloya muzi lento emakhamedia kunento okuvela kuthiwa uyovela esangweni uyothi nje idla amafutha uma umfana esemithisi kwasibanibani athi indlela amafutha uphenduka lokho ukuthi uyovuma ukuthi wonile emzini wendoda kumele ugeze umuzi wendoda ugeza ngani ngenkomo and uma ugeza inkomo ukhipha inkomo uhambe nenkomo futhi ayingeni ngisho egcekeni ngoba inkomo yani inkomo yamanyana. So nathi emasotweni lento ukuthi sithathwe siyobekwe emuva mase sonile hayi ngoba sizona is because kusamele silungise ngoba wonile uNkulunkulu kodwa masivuma izono zethu yilele ngima nakho ukuthi he is willing and ekuphendukeni kwethu bantwana benkosi umphakathi bonke abasibukelayo ekuphendukeni kwethu let us show bakwethu ibehavior a new behavior ekhomba ukuthi enhlizweni yethu esiphendukile because awukwazi ukuthi uone umithise kwaZungu uhamba usumithisile kwaZungu uthi yiphutha uphinde futhi uyomithisa kwamhlongo iphutha kusho ukuthi awuphendukanga awubonanga isono sakho kwaZungu senzile noma awubonanga iphutha lakho lenzile kwamhlongo ukuthi awukwazi ukuthi ungazumithisa endaweni ezintathu ukhuluma indaba uthi iphutha no ayihambi kanjalo ayihambi mawusumithise kodwa hlala ulungise iphutha lakho wondla ingane because ukumithisa la ngeke uzondle lezo ngane lezo ngeke uzondle sezintathu ngeke uzondle bafowethu asiphendukeni uvume ukuthi futhi angikhulume imithe sesivala ngale yokuphika kwezingane because sisakha isizwe siyakhuluma nje asikhulumi namakholwa kuphela sikhuluma nabantu ukuthi abantu mabaphenduka abantu ngifuna ukukhuluma nabantu abaphikile izingane zabo ukuthi uma usumithisile wayiphika ingane go back uyozehlisa uxolisa ivume ingane yakho ukuthi ngenzele iphutha
and I'm willing to pay ama-damages akulowo muzi because ingane uzoyiphikile. Yes. And le nto yokuphika ingane iletha i-bitterness ey'nganeni, and ingane ikhula ine-anger. Yes. Ingane ikhula inenzondo ekhona ngaphakathi kwabo, and le nzondo izoyenza ingane maybe media amaningi abantu esibabiza ama-street kid abafowethu namapara imbewu yabo imbewu yabantu abaphiwe ngabazali. Yes. Ukuthi umfana akhule engenababa mhlawumbe engenamama noma kakhulu angifuna ukukhuluma nalabo abaphika iy'ngane zabo ukuthi uma usuyiphikile ingane, okay, it's fine, vuma ukuthi umithisiwe and face ama-consequences disobedience yabo. Yes. Because you were told ukuthi mawulala nomuntu esifazane ungashadile, ama-chances is 8 ubuya nengane noma ubuya nencikazi. And la mantombazane ekubeni nengane ekukhulelweni uphethe ikabili isedu uzala kahle uzala ngomthuko, and ukuzalwa ngomthuko is a lifetime because makumakhaza you feel a pain. So ake siphatheni kahle bafowethu, sivumeni bose sibamba yini nenza ama-abortion without ukwazi kwabantu. Hambani niyophendula ngoba igazi lengane liyakhala lisemhlabathini. Lengane nje owayiphikayo asihambeni siyophendula, uthole nje umuntu ozokhuluma kuyo yonke inhliziyo yakho, and yiwena umuntu omethembayo ongeke uzwe indaba yakho sikhulunywa ngaphandle. Yes. And it is very advisable ukuthi uma ufuna umuntu ozohlambuluka kuyo, go and consult God, pray ukuthi baba ngingahlambuluka kuba. In all demonstrate a new behavior. That is a proof yokushintsha enhlizweni yakho, i-conscious that you turn away from your sleep. Ufuna ilida ozophenduka kuwe, ufuna umama ozophenduka kuwe, ufuna ubaba ozophenduka kuwe. Siyekeni thina nathi sinento zethu ezisibambileyo, asingabanjwa imikhandela yenu. Yes. Ningabafowethu impela ngodadewethu kodwa asingabanjwa imikhandela yenu. Ingqondo lesikhuluma ngayo iya-record ingqondo. Mayirecord ingqondo ebusuku masengilela kubuya yonke le nto nami yade ngibambile nje singayihlanganisa le, kodwa all in all bafowethu sihlambuluka umuntu osekhulile kini, osemdala kini, osemusa mayini ngosizo. Amen. Bazalwane siyabonga kakhulu nakubhuti wethu Nkosiyazi egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. This is very deep, ijule ngenye indlela bazalwane obungayicabanga. So siyabonga kakhulu bazalwane nakunina enisibukele enithathile isikhathi senu nathi anesibuku. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu umusa. Ngiyathemba futhi uNkulunkulu ukuthi uyophinda sihlanganise, sesivala bazalwane, uyophinda sihlanganise siphinde sikhulume ngokunye okulandelayo. Amen. Babukele emakhaya sesivala, sithanda nje ukubadedela beyibongela kunina egameni likaJesu. Soqala kuyo Nkosiyazi sibe sidlulela kuye sisijabula egameni likaJesu. Thank you. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. Siyethemba ukuthi ebesikhuluma uzolakha ibandla likaKristu, uzoyakha iSouth Africa. Sengathi uNkulunkulu umusa anganibusisa anenze kahle nisabukela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nawe ngamthatha umenzo wakho akubiyele umhleli wakho. God bless you. Amen. Hallelujah. Sibongile emakhaya, sibongile bazalwane, sibongile ngokusilalela, sibongile sesifike emaphethelweni. Siyabonga, siyathemba ukuthi lokho esikwenzile lana kuzonisiza futhi kuzonisiza nasendleleni. Siyabonga kakhulu, Nkosi ngosisi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ngiyathemba bazalwane ukuthi sophinde sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. God bless you all in Jesus name.